Yibo abawupoison. Hamba ocheck abantu abachithayo, i-most most yabo basuke yibo abakhala ngokuchithela, kodwa yibo abachithayo. Hamba ubheka abantu abadlala ngabantu, i-most yakhona yibo abadlala ngabantu, bagijime kuqala bazokhuluma ngokuthi kudlalwa ngabo. Hamba ocheck down the line, kodwa labantu abahlukunyeziwe abakhulumi kakhulu. Nifike sifike sihlambalaza abantu publicly, sifike si-embarrass abantu, si-embarrass abantu publicly. Labantu esiba-embarrasse publicly bahambe privately bayozama ukuheala thina while we are trying to act as if we are innocent publicly, kanti privately we know that our guilty conscience is against us. Ngizothi kuwe, awulungise lobunyoka bakho, awulungise le nzondo yakho, awulungise lobuqili bakho. Abantu, njengoba uyazi ukuthi siye sithi we are a happy nation noma we are a happy generation with we are a sad generation with happy pictures. Ena inkinga, abantu abaningi bangamaqili. Awukwazi ukuhlaliseka ubona omunye umuntu ephumelela, usufuna ukuyocoverisha nawe, uyokwenza ngazuthi usuccessful, uspenda ngisho le mali encane leyo nayo, ngoba wena nje, wena vele nje uphila impilo enobuqili phakathi. Kodwa nje imessage yami isekuthenini labantu esibaxhaphazayo, labantu esibazwisa ubuhlungu, besikhombisa uthando, bebe there for us when nobody was there for us, then at the end of the day sibakhuluma kabi. I'm telling you, uNkulunkulu akamenzi omsulwa abe necala. Lithi iBhayibheli, "Ningazilweli nina, kodwa mina ngiyonilwela." Ngifuna ukukhuluma nomuntu okudlalwe ngaye, but noma sekudlalwe ngaye, lo odlale ngawe usagijima uyotshela abantu ukuthi wena umuntu omubi, kodwa even though woniwe uye, ngifuna ukuzokutshela into eyodwa, uthi uNkulunkulu ungazilweli, uzokulwela yena, ngoba uclever akalast. Wakhuluma kanjalo engimkhonzi kakhulu, athi uclever akalast. Yabo nje kuyitsho uclever usizwa abantu mase ubashiya nosizi, unakekelwa abantu mase wena ukhuluma kabi ngapha, uncedwa abantu mase wena uzenza uclever. I'm telling you, clever kalast. I'm telling you, hayi, I'm telling you, hayi.